izinto ozenza namuhla singase zikujikele kusasa usukhohliwe. Kunodaba la lwesimame osibhalele mayelana nokumukisa ubhuti wakho omncane ngolwandle. Lwesimame igama lakhe uAphiwe Khumalo. Udabuka ngapha endaweni yaseSikhawini kwaMcebisi. Back in the days esikoleni, uSenzo noNokuthula babethandana uthando lwabo lushisa. Babe nephupho lokuthi in future bethole ingane yomfana beyethe uNkosana. Kodwa kuthema beqeda isikole, yaqala i-communication yabo yancipha futhi baxabana bagcine sebezibana. Then one day uNokuthula esefonini eyibukela ama-reels ukwabona uSenzo ku-people you may know. Ukwasenda i-friend request. Then uSenzo ngelinye ilanga wathi mayibheka uFacebook wabona i-friend request wamconfirma uNokuthula. Baqalile baxoxa. Bahlangana futhi uSenzo maye off. uSenzo kwaveza ukuthi akasahlala eMpumalanga njengoba kudala abazali bakhe bamove baye eMpumalanga. Wathi yena usesebenzele Richards Bay kodwa uhlala eMandlanzini emqashweni. Then ke baxhumana babuyela futhi bathandana njengoba babethandana kudala. Baqalile baphuma ama date futhi bavakashelana behlangana njalo uSenzo maye off. Then kuthe ngelinye ilanga uSenzo waveza inkulumo yokuthi njengoba nje babethandana kudala ingcono vele befezele liphupho labo lokuba nomndeni bethole futhi nendodana le ababeyifuna. uSenzo uke wahamba wayolobola kuba Nokuthula futhi wathenga umuzi khona eSikhawini kwaMcebisi. Baqalile bahlala ndawonye njengoba babeyimisele ngomndeni futhi babefuna ukushada ngesikhathi esizayo. Then njengoba nje sebehleli ndawonye ke kwathi mase sekuphela unyaka wamitha uNokuthula bathola ingane yentombazane. Lokho kwabadumaza ngoba babedinga ingane yomfana kodwa bayimukela ngoba kwakuyisiphiwo esivela kuNkulunkulu. Baba nethemba lokuthi ekugcineni bazoyithola ingane yomfana kodwa kwaze kwaphela iminyaka ewu5 bengayitholi ingane. Kuthe ngelinye ilanga lapho kusebenza khona uSenzo kwafika i-receptionist eyayintsha njengoba le ndala yayisirethayile. Kwafika enye intombazane eyayibizwa ngokuthiwa uBonisiwe Zulu. Uqalile le ntombazane yazwana kakhulu noSenzo baba ngabangani bagcine sebethandana. Then ngomunye uday emsebenzini kaSenzo kwaba nephathi kwaze kwaba sebusuku. Then le ntombazane lena yehlala emqashweni le receptionist ike yacela ukuthi uSenzo ehambise ngoba kwase kusebusuku ama-taxi esengasekho. Then bathi befika lapho kuhlala khona le ntombazane njengoba bedakiwe baqala baqabulana baze bayithukuzisa ngokucansi. Then kuthe makuhamba insuku le ntokazi le receptionist yaqala yathi ikhulelwe itshela uSenzo uke waba nestress kakhulu ngoba wayengazi ukuthi lento uzoyitshela kanjani, uzomtshela kanjani umuntu wakhe ukuthi uchithile waze wathola ingane. Lentokazi lena njengoba ikhulelwe iqalile yagula kakhulu ingazi ukuthi nayo yini, icabanga ukuthi isisu ngoba yayiqala ukukhulela futhi yayiqala ukulindela ukuba nengane. Then ike yagula kakhulu kwaze kwafika isikhathi lapho khona ukuthi itete. Kuthe nje mase sekumele iyoteta uSenzo wezumlayezo ukuthi ikwazile ukuteta ingane kodwa yona ishonile ayikwazanga ukuphila kodwa ingane iphilile. Le receptionist lena esishonile njengamanje yayinosiswayo owayehlala kwenye indawo. Then uSenzo uke waxhumana nosiswayo ukuthi ingane njengoba isitetile ucela ukuthi uSenzo ingane ihlale nosisi kaBonisiwe. Usisi kaBonisiwe akazange ezebe nenkinga wayigcina ingane kodwa eminyakeni ewu10 eyayisidlulile nje usisi kaBonisiwe kwakuphoqeleke ukuthi ehambe yogana. Wafonela uSenzo wamtshela ukuthi angeke ezekwazi ukuhamba nengane, ucela ukuthi uSenzo ezolanda ingane njengoba yena nje yogana njengamanje uzohamba yedwa ngoba lo muntu azomgana wazi ukuthi akanangane. uSenzo wayiphithe nekhanda ngoba wayengazi ukuthi uzomtshela kanjani unkosikazi wakhe ukuthi wachitha futhi waba nengane. Wahamba wayomlanda uNkosana. Kwathi nje endleleni wadlula kwenye ibhokli store wathenga ubhiya ukuze ezokwazi ukucabanga kahle ukuthi lento uzoyibiya kanjani kunkosikazi wakhe.
Waphuza wathola isibindi, wahamba wayomtshela unkosikazi wakhe ukuthi unengane ngaphandle futhi ehamba naye unkosana. Kodwa unkosikazi wakhe wenza okuhlukile. Wayeyitshela ukuthi uthando lwabo luzophela, kodwa unkosikazi wakhe wayemukela ingane futhi wajabula since naye wayefuna ingane yomfana bengakaze beyithole. Bayithanda lengane. Bayithanda njengo-Aphiwe ingane yabo. Then u-Aphiwe ka-realize ukuthi no man, engazuthi bamthanda kakhulu unkosana ngoba unkosana bethengelwa impahla ezibizayo futhi wathengelwa ngisho ifoni. U-Aphiwe mdala nje na 15 engakaze ezithengelwa ifoni. U-Aphiwe uqalile yamcasula le nto kakhulu ukuthi unkosana uzethengelwa ifoni namdala akaze ethengelwa ifoni. Okwayecela ifoni kuma wakhe kodwa uma wakhe wathi ifoni akumele ukuthi ebenayo njengamanje njengoba izomenza ukuthi aganga. Kodwa u-Aphiwe le nto yamcasula kakhulu, wabona engazi ukuthi ekhaya kube akanakiwe kunakwe lengane lena esanda kufika. Kuthe ngelinye ilanga u-Aphiwe wathatha unkosana ukuthi abahambe beyodlala. Bahambe bodlala kwenye indawo ekade isebenza umasipala, inemigudu umasipala esebenza kuyona. Kwakuyisonto umasipala ungasebenzi, uzofika ngakusasa. Then bathi bafika kule ndawo, u-Aphiwe waphushela unkosana emgodini, wajika ngokusheshsha wabuyela ekhaya kubo. Wathi mayibuyela ekhaya kubo wambuza uma wakhe ukuthi ukuphi unkosana. Wathi unkosana bebedlala emgwaqeni, wathathwa ezinye izingane, yena wabuya umdukele. UNokuthula waphuma emcinga unkosana komakhelwane kodwa akaze ezemthole, waze wabuyela ekhaya enethemba lokuthi uzobuya mase kuhlwile, kodwa kwaze kwahlwa. Waba nethemba lokuthi uzovuka ekseni ehambe epolice station eyoreporta i-missing case. Then ikuthe nje ngakusasa ekseni elungisela ukuya epolice station kwaqhamuka umakhelwane. Wathi umakhelwane uthole unkosana lapha yana endaweni kamasipala, ukhishwe abasebenzi bakwamasipala bambuza ukuthi uyayazi lengane njengoba emletha unkosana njengamanje. Unkosana wayekhathele, ephaphathekile ebusweni, ebonakala ukuthi udrainekile futhi ulambile. Nje kusenjalo unkosana bamphuthumisa esibhedlela beyomcheck ukuthi awukho umonakalo owenzekile kuyena njengoba evaleleke emgodini ubusuku bonke. Unkosana wabuye right esekhuluma ke bamquestion abambuza ukuthi kwenzakaleni njengoba etholakala emgodini. Kodwa unkosana wavele wakhomba u-Aphiwe washo ukuthi uyena omphushela emgodini. Wacaswa kakhulu uNokuthula ngesenzo sika-Aphiwe futhi wamshaya ngento ayenzile, wamkhuza ukuthi ubhuti wakhe lo angayiphindi lento ayenzile. Kodwa u-Aphiwe wacaswa kakhulu ukuthi uma wakhe umshayelane ngaze emshayelele lengane esanda kufika kanti akasamthandi yini. Then ikhamba isikhathi, ngezikhathi zasekuseni uma wabo wabathuma kwesinye isitolo esingamcebisa esibizwa ngokuthiwa kuse-86. Bathi nje sebebuya ngomgwaqo, u-Aphiwe waphushela unkosana emgwaqeni njengoba nje kuqhamuka imoto yaphaphalaza yaze yashaya ishelter eyayiseduze komgwaqo. Umnazi wemoto wacaswa kakhulu, waze wabuza ukuthi lezi ingane lezi ezakuphi ngoba u-Aphiwe nonkosana bavele babaleka. Then lo muntu wacasuka wafika lapho kuhlala khona u-Aphiwe nonkosana, wakhuluma nomama wabo futhi ecasukile ukuthi njengoba nje epaphalazile ebezama ukuvika lezi ingane. Ukwachaza umnazi wemoto ukuthi ile ntombazane ephushele umfana emgwaqeni njengoba yena ephaphalaze washayisa ishelter kwaze kwafa ubhampa wemoto yakhe. Ukwabacela ukuthi abayilungise le moto njengoba kuzingane zakhe ezenze lento. Then wacasuka kakhulu uNokuthula waze watshela u-Aphiwe ukuthi sekunyaka wokugcina lona, kuzomela ukuthi ngonyaka ozayo ehambe yohlala nogogo wakhe, usindele ukuthi uyafunda. Then ikuthe ngelinye ilanga sidlule yonke lento, uSenzo ukwahlela itrip yokuyolwandle nomndeni wakhe. Ukwanquma ukuyokhombisa unkosana ulwandle lasePort and Fort njengoba unkosana wayengalwazi, babejwayele ukuhamba no-Aphiwe. ePort and Fort ulwandle lakhona laluseduze nezindlu futhi kwakungajwayele ukugcwala makuphathi nonyaka, bekugcwala mangungoDisemba kuphela. Bathi befika khona bakhipha ibraai stand kanye namalahle belungiselela ukubraya inyama. Kodwa bathi bebuka babona umethiso bengawutholi, baba budedengu bashiya unkosana kanye no-Aphiwe bababele izitolo ukuze bezothenga umethiso kanye nezinye izinto abayidingayo. Njengoba nje behamba
ke bamyala u-Aphiwe ukuthi akangangeni nengane emanzini, yena mayifuna ukuyobhukuda akahambe engasekuqaleni efake nje inyawo kuphela. Kodwa kuthe behamba nje bebuyele emumva, u-Aphiwe wavele wadonsa unkosana bangena olwandle. Njengoba nje bengena olwandle, uyamtshela ukuthi uzomgqogqosha, akangesabi, angeke amuke. Unkosana wayisaba, njengoba nje wayesaba ukubhukuda, wayengakaze ezengene olwandle. U-Aphiwe uke wambamba wamgqogqosha bangena ngaphakathi. Kuthe mabengena ngaphakathi wavele wamshiya emanzini wemuka unkosana. Unkosana wayelokhu ememeze njalo, kodwa u-Aphiwe kwamjabulisa lokho ngoba vele wayefuna ukumukisa nolwandle. U-Aphiwe waphuma ngaphandle, wahamba waya ngasetiyeleni lapho kungenwa khona mongena la ngaphakathi olwandle. Bathi nje abazali bakhe bebuya wakhala, bambuza ukuthi ukhalelani, wabatshela ukuthi yena uphunyukile. Kuqhamuka abantu bebehamba ngeveni bezama ukubantshontsha, yena waphunyuka wabaleka, bathatha unkosana phela. Abazali bakhe baphatheka kabi ngoba uNokthula wakhala, kodwa wajabulela ukuthi u-Aphiwe usindile. Ke bahamba baye epolice station bayo-reporta i-missing case. Babe nethemba futhi lokuthi emva kwesikhathi uzotholakala unkosana, kodwa kuze kwaphela iminyaka baze bashona bangena engozini yemoto benethemba lokuthi uyobuya unkosana. Then kuthe makhamba iminyaka, njengoba nje sebeshonile abazali bakhe u-Aphiwe bangena engozini yemoto, u-Aphiwe wagcina eseyimele njengoba nje esekhulile esehlala yedwa. Then ikhamba iminyaka waqala waba nephupho. Njalo kuleli iphupho leli uphupha unkosana eseduze nolwandle ekhala, methi uyagijima uya kuyena evele emflathele eNyamalala. Leli iphupho leli liqhubekile iminyaka, wagcina ese-ignora ngoba wayeyazi into owayenza kunkosana. Then leli iphupho leli liqhubeka iminyaka, kuhamba isikhathi lashintsha. Lithe malishintsha ebesephupha unkosana emkinyi ethi akahambe eyotshela abazali bakhe ukuthi wamukisa nolwandle. Lonto u-Aphiwe imkhathaza kakhulu njengoba nje leli iphupho liqhubeka njengamanje. Njalo uphupha unkosana uyamkinya uthi akatshela abazali bakhe. Manje akaze ukuthi uzobatshela kanjani abazali bakhe ngoba sebashona. Into emcasula kakhulu ukuthi lento isiyenzeka manje angeke kwazi ukuhlala nabazali bakhe phansi ebatshela ukuthi uyena owamukisa unkosana ngolwandle. Ucela usizo ukuthi engenze njani lesi simo abhekene naso njengamanje. Mhlawumbe iyiphi indlela esingamluleka ngayo ukuze azi ukuthi engaxhumana kanjani nabazali bakhe njengoba sebashona, ezama ukubatshela ukuthi yena wenzani, njengoba nje lento ilinde abazali bakhe baze bashona ngoba unkosana efuna econfess kubona. Ngiyacela ukuthi nimnike iziluleko eziqondile ukuthi engenze njani ukuze exhumane nabantu osebashona ngoba lento iyamkhathaza ngoba uyabona ukuthi uzofa. Ngiyacela niqhubeke ni-like, ni-subscribe, phinde futhi ni-share, ni-comment. Ngiyabonga.